ngikhulume mina ngenyoka efile. uJulius Malema ufana nenyoka efile. Into engeke savuka akahamba ejele aphume walahla ithuba limfanele ukuthi our generation ashintshe ukuphathwa kwezwe kodwa yena wadawuka ukubusa wanyanya uzulu ke waphinde wazothatha imali ko Point Engineering balutha iVPS bayiqeda bangene kuruleni bashaya babhuqa manje badla imali yabantu bangaphandle ke bathola $60 million beqhamuka kwabazona ngaphandle oJulius Malema anginendaba noma ngenzani inyoka efile ngithi mina isikhathi sakhe siphelile. Julius Malema umgodoyi udayise ngabantu baseningizimu Afrika ematweni bokufika angikwesabi mfana wami hamba uyoyichamela la ukhona. Angilibeki lapho mina ngithi sizokwaZulu mina mangifunile ngithola enkandla noma ngithole khona ngikona ngizomsendela location eza la kimi asabusika sokudlala manje uJulius Malema upolitical devil but osopolitiki bamsaba nomongameli bamesaba simesabi ke thina injaji yithi siphethe manje futhi sokuthatha lelizwe silungise liqonde lithi ngqo ama-drugs utshwala kuvula utshwala ingane zethu idaka ubusuku nemini zidayisa ngemzimba ihlaza lenzeka kulelizwe.